it is your girl Lady N, and I'm back with another YouTube video. So guys, in today's video I am going to prank my boyfriend. Yeah, ngizompranka nje, ngizomtshela ukuthi ngicela ukuthi sihlukane. Yeah, break up phone call. Yeah, break up phone call prank. Yes, prank. Like I just want to see his reaction. Yeah. Guys, ngiyariska yazi abanye abantu abananhliziyo but nje ngiyariska for you guys. Yes, ukuthi nginiphe le content. How to subscribe, like, share, and also comment. And guys, it is early in the morning because I'm doing this prank now because of like, I mean, it's like so busy now. So ngifuna ukumpranka manje ekuseni azovuka avuke ithongweni phaphama kancane ngimphaphamise nje shema. Yeah, so please guys, don't go anywhere, stay tuned. The prank is about to start. So ngimtextile yabo, ngimtshela ukuthi like content ngifuna ukumtshela yona. If you can see, yeah, ngimtshela ukuthi nje khona into engifuna ukumtshela yona ekuqaleni like ungimayizile, and then ngaphinda futhi I need to tell you something, and then wathi okay la reply yakhe. So ngithe ngizomfonela like manje. So guys, ifoni yami ngizoyiconnecta kwi-speaker. Yeah, I speak because like ifoni yami ivolume yakhona like imoshekile, understand? So angeke ngize ngimuze ukuthi uthini. Yeah, so don't go anywhere, stay tuned. Guys, are you ready? It's about to go down. I'm calling. Guys, I'm so scared. Hello. Hello. Alright. James. Khulumela phezulu angikuzwa. Yes. Khulumela phezulu angikuzwa. Sipesihle ha. Angikuzwa. Uyangizwa? Yeah. Ngithi right. Ngiyakuzwa. Ngishapho. Njengoba ngishilo ukuthi khona into engifuna ukutshela yona. Ngikuzwa manje. Yeah? Ngiyakuzwa manje. Yeah. Ngithi khona into engifuna ukutshela yona. Okay. Yo, like baby, yazi sengikhathele shem. Yeah. Ngikhathele. Hello. Khathazwe uwe. Yezwa? Ngiyakuzwa. Ngithi ngikhathazwe uwe. Ngithi ngikhathazwe uwe. Kathazini. Ngikhathazwe uwe. Yezwa? Oh. Ngiyakuzwa. Yeah, so I think this is our end of the road. Phakathi kwami nawe. Yeah. Ngicabanga ukuthi nje like indlela yethu iphelela la. Angikuzwa. Ha, specifically uyangizwa nje kahle. Uyangizwa nje. Phela angikuzwa. Ngithi cela hlukane. Yeah. Ngithi ngicela hlukane. Namanje awungizwa? Specifically. Spe. Guys, uvele wayidroba. Uvele wayidroba. Ufanele
Like, guys. You have reached the voicemail. Guys, akasayibambi ifoni yami. Guys, akasayibambi ifoni yami. Akasayibambi. Angimazi ukuthi kwenzakalani. Guys, ukwatini. Sengimtexte ngimbuza ukuthi wayangaphenduli ifoni yami manje. Siqedile umshado la. Guys, ngizoya kuye shem. Ngizoya kuye just now. Ngitshela ukuthi we prank like akafunanga nokukhuluma. It's like yo umuntu wami ngiyamazi. No guys, as in like yo. Aibo, like he's so angry. And then I was playing nothing much, but angeke ngize ngiqede la, ngeke ngize ngiende la this video. I'll go to him ukuthi kanti inkinga yakhe ngokuprank. And akayenzanga yaba spicy the way bengifuna ngakhona mara hey shame guys kushipile kushishu ithathe personal guy yazini ngizo screenshot ne and then isithombe ngizosiveza la ngizosibona nasi nje la ngifundeni kwatile kwatile so guys ushaya ne voice record ne but angeke ngize ngisho ukuthi ngiyezane ngifuna nje ukuvele ngifike nje ngitheleka ngoba nje right now nje akekho sharp manje. This is my man. It's just that nje I'm pranking him. Umuntu ke ngazi ukuthi inkinga yakhe so ngizoya kuye manje. Continue to stay tuned. Ithathe personal izinto azikhulumayo hayi but manje ngiyakuya ngizocela ukuthi angifakele ama-movie ama-series kwi-laptop anginazi ukuthi inkinga yakhe yo hayi so sizoyivala masifika kuyo guys simbambile i-prank isebenzile this time nimboni azange safuna ukukhuluma nami because like nje badrop ifoni ngisathi nje ngiyaqhubeka yeah guys umarashe nazi ngiriskile nje ngaphaya guys ngingariskile nje kanje ngoba yo like bese ngithubile nami because that's why ngisukile ngathi sithizela ngomchazela ukuthi no i-prank because bese ngisazwana like through chats yeah. So like this is what I really felt bad because like I took it serious. Like I'd never been pranked like so. That's why I had to so like I really felt bad. And I couldn't believe like it was a prank. But yeah, I saw the videos and then I started believing it was a prank. But like I just tapped in our emotionally. But I understand now because of España. Yeah. So guys, I'm a prank. Guys, thanks for watching. Thank you so much. Please don't forget to subscribe, like, share, and also comment. Yeah, subscribe. Subscribe, guys. Bye.